Hallelujah. Siyabonga. Pastor TP siyabonga. Siyabonga baba uhlonipha kwakho siyabonga nangezwi othe walithula kule ndawo. Lithi izwi likaNkulunkulu aliphumi libuye lingawenzanga umsebenzi. Aliphumi bese liyabuya libuye lilambatha lingaphethe lutho. Malike laphuma nje khona elibuya nakho. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ake sothi qu kancane nje awunye qu isihlwathi bese siyabuya ntambama. Bengishilo ke izolo uthi namuhla sizobe sinomhlobo wami usendleleni manje, usendleleni esimhlangabeza, usendleleni, usesukile ophongolo, usendleleni uyena ozosikhonza namuhla ke speaker yethu uMr M okwabuthelezi sibongo. Share. Siphethe ikhombo ke bazalwane. Ade memezela umama ugwala bayala abathengayo. Mawuthi athenga kuthiwa namhla utamatisi namazambane nokheroti kuhamba ndawonye. Bekubize ngekhombo omama bethi. Sinondodakazi unomini wakwanyawoso uzobe khona namuhla. Yabona siphethe ikhombo namuhla. Nangomsombuluko futhi sobe siphethe ikhombo. Yabo sidila namakhombo nje. Sidila namakhombo nangomsombuluko bekuyikhombo. Yabona ngoba manje ngempela ngempela. Yabona ngempela ngathi kwenza njani lapho manje? Bongitshela bazokhuluma. Ungiqonde nje. Ngimfuna umuntu wePirate eduze kwami le insuku. Funa nje umuntu wePirate. Eduze kwami le insuku angimthembe ngahle ngilimaze. Asihlumeni bazalwana. Bangigilile. Bangigilile izolo labantu. Yabona makuthiwa iKaizer akasondele eduze kwami la. Kodwa FM ngizozivalela baba. Singagebisa amakhanda. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibongile wena omdala kunamalanga. Sibongile Nkosi yenkazimulo, sibongile langa lokulunga. Sibongile baba wethu ongcwele. Sithe baba sikhuphukela etendeni lokuhlangana impela Nkosi besinawe sabuza ubukhona bakho. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophakeme. Siyakubonga baba ngomusa nangothando osithanda ngalo. Siyakubonga Nkosi kubuya sinakekela. Siyabonga ukugcinwa esandleni sakho somusa. Baba wethu omuhle uthe baba mawukhuluma ngenceku yakho wathi Nkosi oyisandla sakho sasinaye uJosefa wamvulela iminyango noma engena emgodini wamkhipha ngoba wawumyise ecebeni lakho. Baba wethu omuhle unecebo ngey'mpilo zethu baba wethu onamandla. Siyabonga baba, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sazohlangana nantambama uyakuba nathi Nkosi ngelihle igama lomfweli wethu Jesu Kristu, amen. Siyaxhawulana abazalwane senze.